Ngiyabingelela kweBrazil namhlanje kunyaka omusha, ngiphinde ngibingelele nomlaleli. Ngiyathanda nje ukuthi happy new year kumlaleli, ngiphinde ngithi happy new year nakuwe Brazil. Unyaka lo abantu abaningi abawusaba ngendlela eyisimanga, uthusa abantu abaningi, wonke umuntu uthukile, wonke umuntu confused, wonke umuntu akanayo isho noma ewujabulele lo nyaka noma enze njani, ngoba unyaka ongathembisi ngendlela eyisimanga kubantu abaningi. Indlela obukeka ngayo kuqhamuke i-second wave, kade siyitshela ukuthi i-corona iyaphela, yayizophela ngoba naku sekuzoqhamuka ukushisa, naku njengamanje sekuqhamuka i-second wave. So ziningi izinto eziconfusayo, ziningi izinto ezenza abantu lonyaka bebe nenkinga yokuhlelela. Ngifisa ukukhuluma nomlaleli namhlanje ukuthi lonyaka lo unyaka wabantu abanenkani, unyaka wabantu abatshala kuthiwa no akusisizini yokutshala, kodwa betholakale betshalile futhi betholakale bevunile. Unyaka wabantu abanenkani, unyaka lo wabantu abavula la ekuthiwa akuvulwa khona ngenxa yokuthi bafuna ukuphumelela. La kulo nyaka ngeke uzuphumelele uma uwumuntu osoft, kulo nyaka ngeke uzuphumelele uma uwumuntu ongenayo inkani. Yabona, uma unenkani this year, I'm telling you ngiyakuthembisa unyaka wakho lo. Kodwa uma usoft, hlala nokuba soft kwakho, ngeke uzubone lutho kulonyaka. Lo nyaka ufuna abantu abaphithizelayo, lo nyaka ufuna abantu abangahlali ndawonye, abantu abafuna impumelelo. Lo nyaka awufuni abantu abathembela ama-own goal, abantu abalindele nje ukuthi izinto zenzeke ngendlela abafuna ngayo. Lo nyaka lona uzo-challenge ingqondo yomuntu, ufuna ukuthi ingqondo yomuntu ikhuthale, icabanga ukuthi ngingenza njani njengoba unyaka unje. Lo nyaka lo, I am telling you, baningi abantu abazophumelela, ziningi izinto ezikulindele kulo nyaka lona. I am telling you ukuthi uma ungeke uzuhlala kusofa, uma ungeke uze ulale embedeni, uma ungeke uzuhlala efonini, kodwa uma uzohlala phansi ucabanga ukuthi yini into elungele ukuba uyenze kulonyaka, I am telling you uzobona ukuthi uzophumelela. Ubheke ukuthi iziphi izinto ezikahle ukuba ngingazitshala kulonyaka. Uma kukhona izinto ongakwazanga ukuzenza last year, uma kukhona izinto ezingaphumelelanga last year, this year unyaka omunye ukuba ungaqala izinto zakho. Uma ungakwazanga ukuqala ibhizinisi last year, this year I'm telling you unyaka wakho ukuthi uqale ibhizinisi. Leli bhizinisi ohlezi uliprocrastinator, leli bhizinisi ohlezi uthi ngizoliqala ngonyaka ozayo, leli nja uma usufikile unyaka ozayo uthi next year. No, this year akusi unyaka wabantu abaprocrastinator. This year unyaka wokuthi wonke umuntu eqale into ayifuna ukuyiqala. Uma ufuna ukufunda, hamba uyofunda this year. Ngifisa ukukhuluma nomlaleli namhlanje, ngifisa ukuchallenge umlaleli ukuthi akabhale something afisa ukuyibona this year. Bhala something ofisa ukuyibona kulonyaka, then ngiyafisa ukuthi ngoJune, my brother, sike sikhulume le ukuthi mhlawumbe umlaleli check ukuthi kulokho ayekubhalile ikuphi eseku-improvile. Bhala nje izinto eziwu-10, then ucheck ukuthi lezi zinto eziwu-10 ngabe unyaka ngeke yini uphele u-50 noma u-70% wakho kungenzakalanga. I promise you ukuthi uzobona ukuthi ziningi izinto ezizokwenzeka, kodwa uma ungeke uzuhlale urelaxe, ngoba lo nyaka owabantu abanenkani, owabantu abazophumelela ngenkani, owabantu abazotshala like kuthiwa no akusisizini, owabantu abazongena like kuthiwa no angenwa khona. Lo nyaka wonke umuntu uzophumelela, kodwa uma ezoba nenkani. Mlaleli, ebe nosuku oluhle kakhulu, bebuyele kahle, ababuyele emsebenzini nakusasa ngesikhathi esifanayo. Amen.